bangishela ukuthi asiyindawo silala kwempucuzeko namhlanje. Mina ningibonge kodwa nginilethela ucream after cream bafethu nginiphathela umthakashane manje futhi ngicela uyi-introduce kancane nje. Ngicela ukubingelela konke umuntu obukweni njengamanje umthakashana lo Cubu Zomlenze sasalekhe ngedwadi endaweni yaseMandeni igoso lengoma. Ngicela ukubingelela konke umuntu obukweni njengamanje. Yebo. Ngithi mina awusitshela ukuthi ubekwa yini kwimpucuzeko. Hayi kwimpucuzeko ngibeka ukuthi simenyiwe njengamagoso la kwimpucuzeko babumcineka okuyena ohlala lomcimbi wayesethi njengoba noMaskandi befika bezodlala emakusuke ebiza ingoma kazo lonke nakwezinye indawo nathi asifike nathi sizoba zicubuthwana namhlanje emcimbini uMaskandi. Ngiyakuzwa bhuti ngiyakuzwa. Mekuthiwa impucuzeko muzwa leli gama elithi impucuzeko kuthini kuwena lichaza ukuthini kuwe? Leli gama elithi impucuzeko likhuluma ngemvelaphi yethu, likhuluma ngomculo wethu kwaMaskandi, likhuluma ngenhlanzeko. Yebo, ukuphucuzeka. Noma likhuluma ngokuyithanda ngenhlanzeko. Qala phansi mfowethu, ngishaya izansi, usukume nami mfowethu, ukhombisa abantu ukuthi noma ngihamba ngonyaka lensimbi kodwa ngilini ba. Hey. Igama elithi impucuzeko likhuluma ngokuyithanda bafu. Ngokugcokama, ngomnsizwa ngobubungu, isikhuthaza imvelaphi yethu la sivela khona ukuthi umculo wethu kwaMaskandi siwusupport, siwuthande, sibe clean nathi maseza phakathi kwabantu. Oluphi ushintsho olubonayo olulethe impucuzeko saloko kuyafika? Yonke leminyaka esibikhona impucuzeko, oluphi ushintsho olukhona kuMaskandi ngenxa yempucuzeko? Impucuzeko sisithatha uMaskandi yawubeke levelini ephezulu. uMaskandi bekade kuyinto yethu thina yasemakhaya nasey'ndaweni zasemafamu noma zasemahlanzeni. Manje njengamanje uMaskandi uyawubona udlalwa ey'ndaweni zasemalokishini nasemadolobheni njalo njalo. Impucuzeko uthathile uMaskandi yawubeka ebalazweni. Usuthi yabona njengamanje la eThekwini ama-festival noma ama-events okuyiwonani attendance ebaphezulu kakhulu akaMaskandi. Ngisho ngawabiza obani o-DJ kodwa uMaskandi unohamba phambili. Ubona ngisho ney'ngoma ehlukanisa unyaka. Ingoma ehlukanisa unyaka ezoMaskandi. Thina into yethu yesintu sisayisapota kakhulu. Yebo. Ya dadewethu. Yebo. Ungathini kwingane ekulandelayo ekhaya encane esakhula mhlambe mayelana nemfundo nako konke nje umuntu olandela wena? Ngingathi mina umuntu olandela mina engangilandela ngendlela angilandela ngayo kodwa njengamanje sisalwa nempumelelo yengoma ukuthi ifike phambili. Yebo. Abantu esingathi baphumelele laba bacula uMaskandi ngoba siningi izinto esesizibonile namathuba aqondene nabo. Thina engomeni kusekuncane kodwa ke abasilandele siphushe ukuze kufike phambili kodwa bengakhohlwa izincwadi zabo ngoba into ebalulekile imfundo esikhathini samanje. Yebo. Mina ngithi siyabonga bhuti ukuthi uthi umkhulu kangaka uzehlise uze kuthini ukwazi ukukhuluma nathi. Utshengisa lokho ukuthi umuntu ngoba siyabantu ngabantu. Akukho mhlawumbe ofuna ukugcina ngako kusho kubalandeli bakho. Sesifana. Ngingathi mina njengoba sengivala njengamanje abantu abayisupport izinto esizenzayo emakhaya njengazi ingoma noMaskandi izona izinto esibuzingaza emakhaya. Bayisupport beyithanda bengayiceli. Ngasho lokho nje sengivala ngifisele nabantu ukuthi njengoba sila beyiphathe kahle zingasuki qhaqhaqa nezidumo leseyivamisa ukuthi sibe khona. Bonke abantu bebuyele emakhaya besafe. Yebo. Siyabonga. Baningi seba-interview abahlukene kodwa bonke basho into eyodwa ngempucuzeko nangemfundo. Babukeli sisakhona la.